aseliphuza utshwala. Uyamhlaba yini? Ngiyathinta nje kancane. The only thing engifisa ukuyiclarify ile ukuthi ngahlala kini ngiyi-girlfriend. Mina ngiyagana nje, ngigana indoda ekipitile. Ayikade wayiqala lengane. Lo muzi wakho uwena uzibhidlizelayo. Sinenkinga enkulu ngoba kunabantu abasabisa ngokuhamba. Angifoni sithi sesihamba indlela bese uyagwija. Ungangilahli. Yonke into iba nesiqalo iphinde ibe nesiphetho. uMacele okunkosikazi omdala wale ekhaya useyahluleka ukusilekelela. Engathi sekuze kwaba too much. Asikwazi ukubanjwa ngobhongwane sibanjwe umfazi. Really, it can't be. Uthando Nesthembu Season 8 starts 22 January at 8 p.m. on Mzansi Magic.